Nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda nina bendlove namandla enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela ke le Black Live TV igama lohlelo ke sibuza ukuthi uthakathwe ngubani. Siyadikida nje indaba ezithinta abantu nokukhunkuleka nakho konke ke abakubonile endleleni ukuthi kuhambe kanjani kwafika phi. Bayifikela qathatha abantu bezosixoxela. Igama lami Kicksicaka ngwalapha kaLuqa. Sihleli nawe ke bukhoma la koze kulamule leso sikhathi. Sizwa nje nawe ukhomenta like subscriber uyingxenye nje umndeni wethu okhulayo usuku nosuku. Siyanthanda kakhulu ke sithemba ukuthi nani nisaloniqhubeke njalo sigixa beza ngothando. Ya sambeni siyoza ukuthi sifaka sithi namhlanje size ngani zokhuluma ngani kwenze njani ukhulephi nobani baphela usanapha. Sawubona sisi. Yebo sawubona bhuti. Naphila kodwa. Siyaphila njani? Hayi ngabuzwile nathi siyaphila. Sasingezwe ngawe nje ukuthi iziphi lezo siphathele zona namhlanje kodwa kwangafiki lapha singathokoza nje ukwazi ukuthi uluse nobama ulusile uCapayane udlale nobani. uCapayane ngudlalile uMagalobha ngudlalile. Okay. Ngudlale nabo Ntomkhona. Ngadlala nabo Zandile. Ngadlala nabo Phili, ngadlala nabo Pinky. Bani ibhoza lapha bekuba ibhoza lapha. Phela umdlalo ba nomuntu nje oyingqonqo. Hey, kwakhona intokazi akuthiwa uPhili lapha ya. Yeah. Hey yabona ke thina soshotanyana. Yona ithe ukuphakama ibe yinde. Inene umzimba. Yayithi mangabe igidla mangabe kudlalwa ebholeni ubona ukuthi uzophephuka uyele engathi awuzange ufakwe ngisho egroundini. Yabo bakhuluma koPhili khona nje uthi uPhili kangayibona la ngiqhamuka khona la ngihlala khona kuthi selindelana. Nayo ibine nebalana nje lemnyama. Yabona makudlalwa nje impela ngakhuluma amagama angalingani na ngoba bifikele emfaneni sentombazaneni. Sengibona manje ukuthi sasaba amagwala sasaba intombazane nje. Kade uPhili kanjani? Abadlali. Right ke sisuka straight ekudlaleni noPhili na zonke izinto. Then yaqala impilo. Ake sizwe ukuthi from emabangeni aphansi ukhule kanjani kwahamba kwaze kwafika phi? Emabangeni aphansi ngifundile emabangeni aphansi. Kwamnandi ngaba nabangane sihlephulelana igwinya, sihlephulelana uswidi. Kwaba mnandi. Ngazi ukuthi manginosheleni. Usheleni wethu sonke soba u4 nabangani bami. Kwakusemnandi ke niphila ngosheleni. Ngazi ukuthi mengabe nginesihlanu hayi cha sigwilikile ngalolo langa ubhuti ubuyile eThekwini ngalolo langa ya. Uyazi namanje mawuneze ingane usheleni ziveze kubuke nje. Ziyabona. Weqiwe endleleni usheleni wami. Wazahlala ngathi lo muntu. Alright, kwasekukhuleka ke kwahamba kwaze kwafika apha. Usithatha usibeke nje ekukhuleni kwakho from uqalo forma nawe usewubona bona usunomuntu uthi lo yabhuti ngimuzwa ngaphakathi. Ake siye lapho nje kuyifamily nikhuleni bangaki uzalwa omama khule nogogo noma ukhule nomama qoba ake sizwe lokho. Ekukhuleni ngikhule nogogo. Umama ubehlala ngasedolobheni, ehlala nesithandwa sakhe beshadile. Okay. Yebo. Ngakhula nogogo kumnandi ke lapha yawuzwa nokuthi hey uMasibani lo umthetho wakhe uyahlupha umthetho ufuna kuzwiwe ngaye lemphakathini nathi ke mase sidlala imizi lapha yana silingisa bona ogogo lapha ukuthi uyambona uMasibani lo ufuna kuzwiwe ngaye ngisho esitokofeleni anisabi zodizwa ngoba makanizwa nidlala ngaye kuzoshuba hayi sasingacabanga lokho njengeyingane yeah. Hayi ke impilo yaqhubeka ke kuthe mase umuntu efike high school ke hayi ke qala abafana bathi ukuhlupha standard 6 loyo kwadlula wafika ka standard 7 hey bahlupha abafana ngathi baqinisa manje nomzimba na uya ngokuqina manje uya ngokugcwala kusho ukuthi babona intombi abafana bahlupha nje sebedla namagama ngiyababona ukuthi hayi ngathi intombi yakho ke ekhaya ke uyacabanga makukhuluma umfana wena ucabanga ekhaya ukuthi ekhaya kuthiweni noma kuthiwane njengoba ngihlezi ngesikoleni khulunywa zona indaba zokuthi nje la ekhaya nje akekho nje umlando ukuthi khona umuntu oke athwala isisu la ekhaya engalotsholwe umuntu ngabe siyaqala lokungawe ngisalikazi ngimngaka nje mina kusho ugogo wami ngisalikazi ngimngaka mina ayi ngacaca mina ngabambelele uyiseni kwengekho ke namaphepha lawa esekucace ngawo uma wenu laba bona sebenamaphepha
yena wabambelela ngewisa. Yes, yena wabambelele ewiseni ephoyiseni, wavuma ephoyiseni ukuthi yebo uyamthanda umkhulu. Yebo, kwakumnandi ke izitori zakhe ke zazimnandi ugogo. Kwakuvuka ke noma sengisesikoleni ke ukuthi ungifundise kanjani, uthini kumina, uthi ngingahlazi isibongo sasekhaya, ngingahlazi nekomalume ngoba amafamily akahle aziwayo ukuthi hayi akanazigigaba, akana izinto ezimbi futhi. Yebo, mase ngilapha yana ke abafana ke bayakhuluma. Bancenga futhi abafana. Kwathi ngelinye ilanga umuntu ephuma esikoleni, hlangana nensizwa neyona seyiyasebenza ke lensizwa sisebenza kwesinye isikole. Okay. Mina ke ngiyingane ke ngeke ngikwazi ukulingana nomuntu osaya ku university futhi bekiwe ema college kudala yena sewaye college wabuye college wazothola indawo wasebenza khona la endaweni shithi wezalelwe khona la endaweni but wahamba ke ngenxa yokuthi izikole emakhaya azikho ikole enkulu emakhaya. Yebo ayike savumelana ke sathandana ke uma uqomile ke ubuke uye insizwa iye kokwaziwe ekhaya iye konokhe ekhaya ukuthi iyovela ukuthi isithandwa yimi bethuke abantu basekhaya ukuthi awu sikuthuma esikoleni ngani yobheka abafana usuyintombi ngani wena ayike uyabuza ke insizwa le ngoba ihlezi nasesihlalweni iqosheme lapha ngasemnyango iyabuza ukuthi awu ma wakhe kanti mina ngithi intombi kani wena uthi useyintombi yini mina ngazi ukuthi uyintombi mina njengoba ngizela engathi ke sekuyagejana ngathi kuyaphambana lokho ukuthi yena wazi ukuthi ngiyintombi mina uma kodwa uma uthi cha mina ngazi ukuthi ingane le akuyona intombi ukuthi ngathi isiqomile ke yaqoma ke intombi yakwaziwa ke ukuthi siqomile ke lo muntu ke kanti uze ngeinhloso ezinhle zokuthi angenza unkosikazi yes yebo akezanga ngeinhloso ezimbi ezimbi nje lokuganga lokho kwenziwe izingane angikwazanga mina lokuthi uyajola esikoleni uyajola kephi angiyazanga leyo mpilo mina njengomuntu uphumile emakhaya ukuba no minister of finance, minister of something ayo minister wamawiva ngiyazi yonke leyo nto mina ngiyazanga ke okay aganwe ayeke ekhaya kocela ke sivumelane sinayo iqala ayi ekhaya kocela ke hayi kwakuhle ke kwamnandi ngagana alright ekuganeni ke kwaba ukuthi ucela ukuthi uthuma abakhongi bakhe ukuthi abafike besho ekhaya ukuthi ucela ukuthi ngoba bebelobola besheshisa bafika ngakaningi bafika kabili nje baletha lokho kuhalf baphinda futhi baletha okunye kwaphelela u9 izinkomo zihlangene nemali kwakusheshsha man yebo hayi kwakusheshsha kwakusheshsha ngempela ekushesheni ke kwathi ngingakashadi kabakhongi bazocela ukuthi angiye kohlala ngale ekhaya lakhe umyeni ngenxa yokuthi abazali abekho sebashona sekukhona udadewabo okay abantu asesele askisi kusho ukuthi njengoba esele nabo dadewabo nje kufanele ukuthi ke mina ngiyovusa ikhaya yes yena uzoya etohweni lakhe mina ngizosala nosisi ke sakhikhaya ke la yebo kwaba njalo sahlala kahle futhi nosisi wami wasemzini namanje futhi sihlezi kamnandi ayikho inkinga futhi kuye waba usisi nje right ngoba webona ingane ke angicathulise ukuthi ke lokhu akwenziwa ngale kule liyacala lamadoda kule sasilili awuhambi kwaze kwafika komunye ugogo wakhona wefamily ozokwenza ukuthi ngishanele ngoba phela mina ngilethwe ngezinsizwa angilethwanga ngokomcaco yebo ngoba bengiphuthuma isimo yebo ukuthi ngoba kho umuntu la umama ngimncane ke ngaloso sikhathi angizazi izinto angazi lutho ngiyebe ekhaya ngitsheliwe ngiyaliwe ngesikhathi ngihamba hlalile ifamily nje kwamenywa nabanye omakhelwana abambalwa ukuthi abazongiyala ukuthi umuntu emzini uziphatha kanje abantu ekade bekumemeza befika la ekhaya sambeni siyemfuleni wena osibanibani ngeba sakumemeza ngale emzini noma ngabe kukhona kade ufunda nabo kodwa ngeke basakumemeza so uzothola igama elisha ngale lokuthi umakoti noma umakabani mase utholile ingane
uma ufika nje emzini shuthi kunezinto ofuna ukwamukela ukuthi obuyijwayele ufuna uyiyeke. Yebo kufanele uziyeke lezo. Okay, siyafunda njalo ngoba niyafunda nani emakhaya. Fanele uziyeke lezo azihambisani nje kwayikhona. Azihambisani nokuthi isemzini ngapha ikini ngale. Hayi ndaba umakoti vele adaziluke. Uyamuza umuntu sehle ulekuseni nje useme ngothango ke manje. Hewu. Hayi, qhubeka ma. Hayi umakoti futhi akaphumi ke ngegawuni nalo gawuni ke thina emakhaya besingayazi sazi nje ukuthi uphuma ngale lawini uvese usugqokile nje umakoti kuphelele. Indaba ukuthi usazokuvuke ngegawuni kokuxoxe nomunye umakhelwane othangweni la nikhuluma indaba niyeneka nje nikhuluma indaba sikwazi thina lokho. Siyakubona ke kodwa ke manje. Hayi kukhona xoxa nomalume kabi. Bayazi omalume bengane. Hayi siyabona ke manje sekuyenzeka. Okay. Iqhubeke impilo ke. Qhubeka impilo. Tholakala ke manje umyeni lona useyajola senginomntwana nami. Useyajola umyeni usejola ke manje nomza wami. Mzali wakho. Umzala wami yebo. Hawu. Sethandana nomzala wami. Umyeni bantu. Ngiqale ngingazi ke. Angazi ke bahlangane kephi ke noma bahlangane endleleni ngoba umzala loyo uhlala ngapha eMathekwini akahlali emakhaya. Yebo. Mebetholana ke endleleni shithi bathandana bakhulelisana ingane. Alright. Mase betholisena ingane kwaqala ke manje kwangahambi kahle la kumyeni noma uxoxa naye uyabona nje ukuthi ilo muntu nongasathinteka akasenasikhathi. Mebuye etohweni lakhe ubeka isikhwama uyadlula usiyambuka njalo ukuthi hayibo iyapi lo ndlela uzabuzwe na usisi wakhe. Uyapi kanti? Nami ngiyabuza hayibo uyapi? Ayike kwaze kwenzeka lento yokuthi umuntu ezedini. Hayi ngiyala ngiyakhona. Ngiphathisiwe futhi ke nemali yangale kaMakelwane. Yeah. Awu. Njalo nje usenasikhathi njalo uzubuye ngakusasa noma uzubuye ekseni kwesinye isikhathi uzubuye entamba ebusuku kakhulu kwesinye isikhathi. Hayike kwayila ke kuqala khona izinto ke manje ukuthi zingasahamba kahle ngingasabe ulomyeni ekade uyene nothando efike ephethe oplastic mesizwa ngendaba ngoba isendaweni la eqonywe khona. Ufika no plastic adlule ngoba udlule edolobheni phela megoduka. Mephuma emsebenzini. Phathe oplastic adlule ashiye ngale. Thina simbone mhlawumbe siyaqhamuka kasaphethe lutho hayi bengizonibona nje futhi uyabona attitude sishintshile ke manje. Uthi uzonibona ekhaya. Uthi uzosibona. Sazophuma hambe. Sazophuma hambe. Usehlala khona lapho. Shuthi umuntu osehlala khona phela lo. Mamisha ne. Kathi njani into entsha? Hayi into entsha kushuthi imnandi into entsha. Hayi yahlanyisa Shuthi into entsha imnandi. Hey bakithi. All right. Aqhubeke kenza lezi zinto zakhe kuze kube ukuthi ke kuyabonakala ukuthi vele uyasho ke manje ukuthi cha akasangithandi vele nje angikahamba ngiye ekhaya mangibona ukuthi ngihamba ngiye ekhaya. Koneni kanti? Cha angiboni. Niyalwa vele ngalesi sigigaba noma usalokhu uyibukela. Sesiyasilwisa phela manje nesigigaba lesi. Ukuthi ayingeke lento yakho angikakazike nokwazi ukuthi kanti uthandana nomzala wami. Umzala wami kusho ukuthi kukhona umpompi ngenhla kwasekhaya ekhiwa kuwo. Labo umpompi laba bama stand pipes abenziwa emakhaya. All right. Kusho ukuthi umzala afike la empompini uzokha amanzi bese ememeze la emzini. Yeah. Hayibo bengisacela ningibizele umzala wami loyo gane lapho ukuthi ngicela sihlangane khona la empompini bese vele sesike sakhuluma naye yebo sasike sakhuluma naye ukuthi angawathola kanjani amathina eingane ubisi ngoba ekhingedwada abantu abaxakekile bebe babhekelela ngalesa sikhathi. Okay. Nikezwe nje amathina mahala. Yebo banikezwe amathina mahala abanye bengabe begula mhlawumbe umuntu menesigulu esithize kufanele ingane ayincelise. Ineni phela kona mhlambi yebo bebenikezwa lozo zinto abantu kudala noma umuntu ohluphekile ke nje ngokubona ke mina ukuthi umzali ubuye nezingane eziwu2 eThekwini asizazi vele nathi la endaweni ukuthi ezikabani ezakephi usetholile ingane yesithathu mind you le ngane yesithathu mina angiyazi ukuthi kanti le ngane yakwami lekukhulunywa ngayo
Unezinye eziwu2 eseceleni mase kuba lesithathu obungazi ukuthi Wengingazi ukuthi yakwami. okay. Yebo, siyambona yena umyeni mehamba azayoshona usithela ngakubo. Ngakubo kamzala wami. Kodwa besingazi ukuthi usuke yekhona. Mina ngizo offerisha usizo nje lokuthi mzala wami khona into eyenzekayo lapha eKing Edward. Mina angilithathi lolo sizo ngoba vele ngiright, ayikho into engixakile ubaba wengane uright naye. Uyasupporta nengane. Wena sengikutshelela ukuthi ngoba kukhona engesancela kule ingane, usuphethe omunye futhi umntwana. Kanti ngisiza umuntu angazi mina ngisiza umuntu ongihamba ngale ngemuva. Uyasho ulalalaza ngizokwengula. Yebo. Yeba ngithi. Kusho ukuthi umama wami kahlangane noma kamzala wami ngelinye ilanga hlangane nomalumekazi. Yebo. Ambuze kumalumekazi awesisi. Umthetho wendodakazi yakho le yenza ngani ukuthi izigane uthisha? Athi kumama awu. Kuyenziwa ni konje ukuthi umuntu agane umuntu othizeni. Ngoba phela izingane zihlanganela le ndleleni. Thina sizwe ngaye yena lo ukuthi ayikuzofika abakhongi kanje. Futhi kahle kahle hayi nokuthi uyasho. Sibusizwa ngabantu thina sebememeza la asazi nokuthi abakiphi ubani bazothini. Hayi cha, ayisisi kube wenza ngani? Kusho ukuthi kusho umalumekazi usho kumama wami. Ngisebuza umameza. Yebo, ingahlali kahle lento kumama wami. Asazi nasendaweni akekho umuntu oshoyo ukuthi umzala wakho lo uthandana nomyeni wakhe. Akekho umuntu osixoxelayo. Akekho umuntu oxoxa ngalolu daba ngoba bayabona ukusho ukuthi akuzuhamba kahle akuzuba kuhle ngoba vese sihlezi la sonke endaweni. Yebo. Okay, kusho ukuthi ke ziqale ke manje izinto kimi. Selokhu umalumekazi abuza kumama wami ukuthi nenza ngani. Yeah. Kwaba nalokho nje uma wake wahamba edidekile ukuthi kana abantwana bayenziwa yini noma bazihlanganele endleleni. Alright, kuthi kwaqala lapho ukuba ngibe nezintwala zengulube. Sure. Nakho ngangazi nokuthi izinunuzane lezi ezigcwele la kimi. Yes. Angazi nokuthi nginezinunuzane. Ngitshela usisi lo sihlala nayibo sisi kuyaluma la kimi kunezinunu. Athi yena izintwala zengulube lezi kushuthi unazo. Athi akuveze ngiveze ke na. Kwavese usisi mdala kodwa nakumina. Mdala futhi nakumyeni futhi. Yebo. Kusho ukuthi angithatha athi ngoba la ekhaya kukhonza kule nkonzo ongene kuyona. Yena usisi wasephuma naye ngokuba nezinkinga zakhe. Wasephuma eyakokhonza kwelinye ibandla laseZayoni. Alright. Wathi ke ake ngike ngivakashe khona ngihambe nabo. Kwenzela ukuthi kutholakala ukuthi lapha ya mhlambe yini inkinga yami nginani ngenziwa yini ngoba naye ubhuti wakhe nje kodwa akamtshela ukuthi khona umuntu engithandana naye. Futhi ke vele lo qonyiwe ngekezwe vele emadlebeni mesingamtshela ukuthi ulo muntu wakho wenza inkomo nje yamlawula. Ulawulwa yiwo. Alright, sifike ke lapha yana kule nkonzo kasisi. Masifika kuyo ayike umfundisi wakhona la eZayona vele athi nje wena kufanele ngabe ngikubeke ngale nje kufanele ngabe ungenanga kwangena la ngaphakathi. Kufanele ngabe ugeziwe ngentelezi mhlambe noma ngesiwasho ukuthandazwe ugezwe before ungene la enkonzweni. Uzwe ke ukuthi ke uxakwe yini nani. Avelasho umalumekazi ngegama lakhe athi hayi uxakwe usibanibani. Ngisho mina uma sibanibani ukuthi uye lo owenza lento ngoba ingane yakhe ithandana nomyeni wakho. Wathi mina ke nje angifihli lutho yebo nami ngowakhona la endaweni kumfundiso la endaweni kodwa hayi ukufihla yangikuphiwanga. Wezisho ke ngempela izinto ukuthi lokhu kanje esho izinto ezikhona. Basho nokuthi angikhumulanga ngithi ngilaphakathi enkonzweni nje ngiqokile nami ngifika ngiqokile nengabantu bonke. Wathi wena unezintwala zengulube nje ngiyaphithizela nje la kuwena isichitho sifakwe lapha ya. Umama lo uyasuka eThekwini hamba othaka imithi ethize emibi anikeze undodakazi wakhe bese ayakumosha undodakazi ingako ningizwani nomyeni. Uzohamba futhi lapha ya emzini. Umama kamzala manje usemdibi munye nomzala wakho. Usemdibi munye angazi ukuthi konje ngihlangana kanjani nendodakazi yami. Asemama kamzala lo kade buzuma wakho ukuthi nenza ngani ukuyitomulela kothisha. Yebo. We mama. Into ekanjalo. Yeah. Ya ke kukhuleka ke la enkonzweni ngibuze ukuthi amanzi ngiwaphethe ngathi cha ngiwaphethe ngoba ngivakashile. Yeah. Futhi vela ngijwayele kuhamba sonto ekuphathwa amanzi khona.
Okay, yathi ke sengibuya ke ngokuzayo angize ngibaphatha amanzi khona ezowakhulekela bese sibona ukuthi angisiza abekapi. Okay. Kushuthi ke ngabuya ke ngaphatha amanzi ngathi uzaphela izintwala lezi kwehla. Kodwa kushuthi kwakungaphelanga kahle. Hayi ke manje umyeni avela afike sisukele ngochuku ke manje asisukele ngochuku olungekho. Ayi ngabona ukuthi hayi ngeke ngoba manje sengihleli ngikhaliswa kuze kugijima abantu bendawo. Ayangivele ngisuke ngigoduke ekhaya nakhona ngiyareport ukuthi hayi angihlezi kahle. Athi uma ngakutshela ukuthi umncane awufanele ukuthi ngabuya kugana. Umuntu ofunda standard 8 uyogana ukuthini? Ugana ufunda standard 8? Yeah. Sure. Yeah. Kube yikho ukuthi hayi ngoba uma washo kanje amazwi phela ayavuka ukuthi ngakhetha ukuzogana. Kodwa ubaba yena kanankinga uthi hayi akanayo ingane ezofela lapha. Buya wena ngane yami mangabe ubona ukuthi buya kusho mina. Uma yena akavumi kodwa uthi wazikhethela wathi uyakugana. Wathi uyokwakha umuzi sambuza samhlalisa phansi wazivumela yena. Ngamukelwa ke kodwa ekhaya mase ngifika noma uma kushuthi yena engekho kahle ngangimukeli kahle hle ngoba ngathi ngiyogana uthi ngiyamhlaza mangibuya. Mabuya emendweni. Yebo uthi ngiyamhlaza futhi omama babili wengitshelile ukuthi abahlala emzini owodwa. Sengumama manje nami. Kufanele ukuthi ngabe ngizohlala la ekhaya ngoba nguma kabanike la ekhaya. Noma ngabe ngifika naye ingane yami kodwa angiyena umama la. Sure. Alright. Ngihlaleke ekhaya bese ngithola itoho. Usisi wami ngitholela itoho ngihambe ngothola itoho ngasebenza usuku olulodwa sengikade futhi ngingaqashwa ngoba ngihamba nentwimbi vese emsebenzini. Mengithola umsebenzi ngisebenza usuku olulodwa. Ngivele ngigule khona emsebenzini sengubambile umsebenzi vele ngigule khona. Usisi wami avela abona ukuthi hayi ngeke okhona la emsebenzini. Avela abona ukuthi hayi akangifunela imoto engasingigoduse noma kuyahambeka yini ngathi hayi kuyahambeka ngingakwazi ukuthi ngihambe. Ufoneke phela mangabe uza ukuthi awukho kahle noma ucela abantu abaseduze kwakho emotweni ngoba nami ngisemsebenzini la ngikwazi ukuvele ngihambe. Okay ngenza kanjalo ke ngagoduka. Mengiseteksini khona umama ohleze emva kwami ohlushwa isimo sami mina njengoba ngila eteksini. Avela kusho konke lokho enginako na nokunye ke lokho kudala ukuthi ngihlushwa izintwala zengulube ngazifakwa umuntu okanje osihlobene naye ngoba efuna indoda. Okay kwenzeka yonke ke le movie lena umzala wami ke lo usesekhaya usekwami usela ebengigane khona. Kwaphuma wona ungenayo? Yebo usevele wayekwenza umkipito ke ngazi noma emakhaya umkipito uvumelekile yini kodwa ke kushuthi ngoba ikhaya elingasenabazali wavele wahamba wayohlala khona njengomuntu ungathi uceliwe ulotsholiwe enziwa ngalutho. Ngiyezwa ke nangabantu bomphakathi ukuthi hayi wahamba ke ntombo kwasala lo mzala wakho wangena ke. Shuthi nje nina nidume ukuthi niyashiyelana. Kodwa ke kushuthi hayi kahle ngoba ngihambanga kahle phela mina. Okay ukukhatha indaba ingaluleki kakhulu. Ngibuyele ekhaya ke. Ekhaya kufike kwenziwe ke lozo zabanyana zokuthi ke ngibuyile kwathi. Alright. Ngizizwe futhi nami ukuthi ayicha ngingcono kunokuthi kade ngisemsebenzini. Kusuke ngihanjiswe ebantwini abanezangoma la kunamathwasa khona. Ngithi menganjiswe lapho kubaba wami ngapha umunye ubhuti odrive imoto ke ngapha eceleni. Usuhanjiswa seqale phansi ukugula. Yebo sengihanjiswa ukuthi manje nasaqale phansi manje iyavuka manje lento le yalezi ntwala lezi. Hayi kusho ukuthi baqhubeka bayapheka bayakhendla labantu abangikhipha emzini. Okay. Kithi ke mengabe sengisiwe lapho ngifike nje izangoma lezi amathwasa agide azokhetha mina ngedwa. Esixokweni. Kulabantu engihamba nabo abawuthu abangilethe la. Bathi nje ngifanele nokuthi ngabe ngingena ngale ndlela engingene ngayo la. Fanele ngabe ngiyile kogezwa ngaphandle. Bangithathe ke bambe begida nami ke abanye bakhuluma ilanguage engizwayo abanye bekhuluma ngezindlela zabo kwengazizwa zezangoma.
bahambe bayongigeza ngento encinzayo umzimba wonke ngaphandle abakasho lutho kimi bahambe bayongigeza bese kubuyo ke kungenwe endlini mase ngingeniwe ke baqale ke balandeke basho yonke into engiyaziyo vele lengihambisile emzini bachaze ukuthi isihlobene nosisi lo ongikhiphile emzini okay ngisebenzise ke lezi zinto ebanginike zona ayibandla kube ngconywanyana ngiphindele emsebenzini usisi nayezwa athi ayangibuyele ke emsebenzini ngiqhubeke ke ngisebenze ke mase ngisebenza ngilokwane njalo ngicela la emsebenzini ngiye kohola igrant beyisancane ke kulesa sikhathi u100 nemadlanyana njalo ngihlezi ngiyakohola igrant kuthi mangifika lapha la kohola khona igrant kube khona kulabantu abaholisayo abahlala ngale kwamaglasi ke ngoba laba bazohola bangapha bangabes futhi ukuze udlule uye ngaphakathi kuline mo ufica umude phandle isecurity elishoyo ukuthi seningangena semngaka iminyaka uphila nje kulesi sigigaba until uzofike lapha iminyaka mase ayibengakafiki kulo 7 years engiya kuona yayingakafiki ku7 years yes okay bese ke ngibone lo muntu ke kushuthi security njalo usehleze ngeqisa kulayini ngoba mengiholisa lapha fika ngixoxisa ngibuze wenzani ubhizi ngani kwathi ngimtshela ukuthi hayi nginetoho kwathi okay besathi yena ucela inamba hayi ngingamnika inamba ngenxa yokuthi angithandi kwamuntu nje wesilisa ngimfuni mekhuluma nami nje ngivele ngibona ukuthi ngizomshaya noma ngaba amandla wakhe anginawo ukuthi ngimshaya unolaka ngoba nginolaka nginale yanto ukuthi ngoba bengenzeni ngize ngithathele umyeni kanjeni okay umuntu ke ngize ngicene ngimnika ngoba ngiyabona ukuthi lo muntu lokushithi uzongisiza ngokuthi njalo ngihleze ngeqisa kima kukho ukuthi ngizogcina mina ngimthandile okay ngimnike ke inamba kumuntu ke ngelinye ilanga ngimnike sengifonela njalo uzoza nini ngapha ngisho athi hayi ngicela ukuthi sibe abangani nje ngoba udaba lwami sengike ngathi uyaluzwa futhi uyangi-understand ukuthi kanti umuntu ophiliswe impilo ekanje kade usamncane ungakazi nandaba yamathandana ke leyo kuba kuvele kwashesha okay sibe kabangana sixoxa nje engiduduza kuyele khuluma nje izindaba zokuthandana kwawuyena abe umngani nje okahle ngiphathele nezinto unjani mngane unayo kona i-airtime lapho ngisho ukuthi hayi anginayo mayikhona ayikhona awuthi ke ngikwengeze ngijabulele lokho okay ngibuye ke emsebenzini uthi ubaba wami ufuna ngiqhubeke nesikole ke manje njengoba ngibuya nje emsebenzini uthi ngifuna uzoqhubeka nesikole indaba ukuthi nje standard 8 angiyingeni indaba ka standard 8 vele uzofunda ngoba kwandaba amatoho lawo itoho engalizwa kahle lelo mina ngangazi ukuthi wena uzofunda ube yinto ethize okay ngibuyele ke ekhaya mase ngibuyelile ekhaya umyeni kuthi siyile emshadweni alokane ehlupha ngefoni izikole zikakavulwa ke njengoba siyile emshadweni nje kuze ngiyoqala mina esikoleni alokane ehlupha ifoni ngivele ngingayinanga ngiyithathe ngiyinikeze nje labo mama esihlezi nabo la ematafuleni ukuthi ngicela niphendula ngazi nokuthi ubani ngazi nokuthi ufuna ukuthini thi hayi bo mhlambe umkhwenyana mhlambe ngithi no anginaye mina umkhwenyana mina inamba engangifonela ngiyayazi ngisho ke yamngane ke lokho usawumngane ngoba yena umuntu ongisupportayo usho nje izinto eziright ongibeka kahle nokuthi ke ngisazofunda futhi nje umuntu ongiqoqozelayo okay kusho ukuthi ke kanti lo muntu lokhane fona kuze kuthi mase kudamu kumsindo wala emshadweni sesiyagoduka ngama taxi uye kanti lo muntu engangimganile bayasho makoti laba bathi ayingeke le voice ingathi siyayazi nje ukuthi ekasibani le voice ngithi mina ayike mina ngihlangene naye ngathi nizogcina nikhuluma naye nodwa kuthi mase sisetaxini iphendula umunye udadewethu ifoni amtshela ukuthi ufuna ukuthini kimi ucela ngilibamba ucingo ngithi nje angifuni nje kwakuzwa lutho ngalokho ongasazwa umshini into ehlanganisa nayo into ehlanganisa naye nje vele ngangingasenandaba nayo maya lokho oqisayo ubani lokho oqisayo lapha kuline umuntu ongeqisa umuntu oholela kwa CPS
umuntu oholisa abantu ilo sefuna ukuba umngani wakho. Yes, ulo owumngani wami ongakhulumi ngomathandana. Othi nje yena uwumngani wami akakhulumi ngandaba mathandana. Kanti uyazi yena ukuthi ulungiselela ukuthi kahle kahle uyangifuna. Udlala itafula. Cha uyakwazi ukundlala itafula lo muntu. Kwathi ke ngisathi ngisavume yena ngoba wesethathile isikhathi esikhulu. Ngivume yena sengiya emakhaya. Sengiphindele esikole. Uvume lo uqala kwaba umngani. Ngivumile umngane manje na lo ngakhe. Sewavuma ukuthi nithandana. Hayi sesingathandana mngani wami seku right. Ngazi page elihle vese ngumngane mina. Ngazi page elimbi vese ngumngane. Niyabona ukuthi into yomngane igcina ifike phi? Hayi indaba omngane hayi. Khona abangani abangajahile eminyango ngiyabavuma. Hayi cha lo mngani. Wahamba emakhaya. Okay ngihamba emakhaya. Ngafika emakhaya naku ke sesiye emshadweni. Naku ke lo muntu lokhwana efona uthi ngoba nithi anikho ngami ngizengcine ngithi anilethela ucingo kaphendulwe yimina. Athi mina mawakhe ngifuna ukuthi ubuyelane nami. Kodwa ngicela ukuthi ngiye kini eqala sixoxe nawe nabazali bakho. Hayi ngisho kahle ukuthi ayikho kwanto ozobuye uyikhuluma nje. Kwakubazali bami ikimi ayikho into ozobuzo uyikhuluma. Kodwa bengicela ukufika kunezinja ke ekhaya kwakungangena. Kwakunezinja kakhulu nje izazimhabula umuntu ele zenza umhlola ke izinja mase nginothisa manje sokwabakudala. Sekwadlulesa. Azange zimlume kwawuyena engaphethe lutho. Azange zikhonkothe futhi. Manje lokhu kwesifo seyintwala khona sekunjani nje ubophithizela nje kulesi simo sekuthule kusakho. Sekuthuleke kona ke kwangisiza lokuyana ukuthi ngisiwe ezangomeni lezi. Leza zangoma zacaphuna lapha izona ezayilamula. Zangisiza nje kwaphela ngakwazi nokuthi ngiqhubeke nomsebenzi njengoba ngaze ngaphindela emsebenzini. Usubuyela ke manje akusekho ukugula akusekho lento ukuthi wenyanya wabantu sikhale nje. Ingakho futhi mhlambe nomngane lo anginothisa ngoba ngase sengiwashekile sengiyaya. Lo wesibili. Umngane ke lo wezenza umngane kanti uzofuna ukubuyisa. Sangifuna ukuthola ukuthi inhloso yakhe kokuyini umngane mhlawumbe singakafiki kumkhwenyana ngoba umkhwenyana kuyacaka ukuthi ufuna nibuyelana. Umngane yena inhloso yakhe kokuyini? Umngane inhloso yakhe ukuthi eshade nami. Usengitshelile yonke into umngane yonke into ukuthi double marriage. Ukube kusho ukuthi kube ngangumuntu wesilisa ngangizokwazi ukuthi ngingathathe boba u2. Maye ngoba ngumuntu wesifazane. Ufuna uthathe one nje. Kufanele ngithathe umuntu oyedwa. Nkosi yami. Yeah. Kusho ukuthi ke kwangabisaphumeleleka ngamtshela nje iqiniso ukuthi ngabuyela kulowo muntu ke. Angisakwazi ukuqhubeka nawe. Futhi ngeke ngisakwazi ukuthi sibonane ngoba manje indaba seyivele yazoxoxwa nabazali. Awu kanjalo nje. Hawu ngaphi kokuthi mina kade ngikulule uzwe waba umuntu waba right ngaphi kokuthi yimi umuntu obekusiza. Nami ngangaphatheka kabi ke nokho. Ngisukele nje into adingathi umuntu ulaka lo lapha ngalithambisa. Mase kuba right siyangishiya njalo. Yeah, siyakushiya ke. Isizathu ke sokuthi ke ngize ngivume ukubuyela kumyeni ngasuke ngaba nozwelo. Lento yethu abantu besifazane ukuthi sibe nozwela. Ube nozwela umuntu esakuhetha wakubukisana ngawe ebantwini emphakathini wehlelwa isithunzi ngenxa yakhe. Ngaba nozwelo lokuthi ingane kuba zikho akanazo ingane. Yeah. Unale ngane nje ayithola eceleni ngaphandle kwami mina nginengane eyodwa sinaye bengisanengane eyodwa ke naye ke. Enye yesibili ivele sengivele ke sesishadile ngoba wavele wabuya nje kwa ukuthi kuzomela ukuthi sishade kusheshe ngoba besingashadile uyihambisele ziya inkomo ezo9 kwa ukuthi ke manje usezomana azoqedela bese kuvele kushada. Uphi umzala? Umzala akasekho ke manje umzala washona. Umzala kwanukeka mina futhi ukuthi ubulawe yimi umzala. Lapho ngikhuluphele ngimuhle ngiyasebenza angazi nokuthi lidumephi. Mina nginomngane mina ongithandayo umngane wami lo kade ngimusho ukuthi usebenza kwa CPS. Yebo. Lo umyeni yena uzofika nje vele phela nginalo mngane. Umzala ke seshonile njengoba yena ezoncenga ekhaya. Udliwa yini umzala? Umzala ubulawe yinto ekuthiwa imeningitis. Uthiwa iphathisa ngekhanda bese umuntu uyashona. Kushuthi nje lamphatha nje izinsukwanyana mangizwa ngabantu ngoba mina ngikho nasekhaya ngaloso sikhathi. Mase shonile futhi ngiyezwa sekuthiwa wena ubulele umnakwenu umzala.
ngimbulele ngani futhi anginandaba nje nabantu besilisa manje akufiki kuwena ukuthi ubaba lo ubuya ngoba umzala akasekho that's why sebona ukuthi abuyele kwena benekabuyele esekhona ngiyakubuka konke lokho ngiyakwazi kodwa ngizibuza ukuthi mina ngizoba nengane ezoba eyakithi ngesibongo ibi nesibongo sayo ngibe ngilotsholiwe kubo ubaba wayo mengabe sezozehlisa nami ngingazenze ngathi ave ngimuhle nami ngumuntu plus noma wayethe akafune mama wesibili yebo manje futhi kuvuka nokuthi uma wathi ngeke abafazi babe babili la ekhaya noma buye emendo nayo ingene ingakho futhi ngafika ngangahlala nasekhaya usisi wami omdala wazama ukuthi ngithole umsebenzi ngoba abafazi ababili kithi abahlali ndawonye hayi babo yebo usubuyelile after 7 years yebo after 7 years ke manje sengibuyelile ke sashada sathola ingane nomyeni umyeni ke sahlala naye isikhashanyana esincane umyeni wamane washona ushoniswa yini umyeni ushoniswa ukuthi isisu sakhe zamani sakhumala saqina angithi wayephuza phela before sure uze akholwe nje ukholwe kamuva wayephuza kudala beze batholana nomzala la ngingazi khona ukuthi batholana kanjani nomzala ngoba vele wetholakala kalula wayephuza vese okay kusho ukuthi udokotela nami bangifonele bangibuze lo muntu wakho uyaphuza noma wayephuza ngoba thina sazi uacid wakhe awulawuleki sesimfakile high care akasizakali yini inkinga ngisho ukuthi no wayephuza kakhulu akasaphuzi nje inhlobo iminyaka seminingi kakhulu futhi manje idlulile mhlambe ku 15 years umyeni ke bese ke wadlulisela kwesinye isibhedlela ke medluliselwe lapho siyaxoxa nje ambulance uyakhuluma phela emlonyeni kuphela ilesiso esikhulu ngoba umuntu onamancoko ngiyamdlalisa ke la efonini ngithi mina hawu lesiso sakho asehliki kushuthi asekumithise wonke amanesi ngingekho athi naye angiqedile amanesi lokumatha kwakho libe lokuhlala emakhaya oh yeah ayike ahambeke mefika nje lapho kuleso sibhedlela igama laso mawuya ngase Mayville kuthiwa isibhedlela samaSulumane singapha kwa left udlule egarage nje bese kuba yileso sibhedlela angisazi nalesi sibhedlela kuthiwa yini isibhedlela ozofakwa kuso why ungakhulumi kahle futhi ngingakuzwa kahle hayi ngifakiwe inebulizer la ngazi bangifakeleni mina ngoba ngiyazikhulumela nje ayike okay kusho ukuthi mesefikile lapha bamxhuma izinto zabo ke ilawa afika wathula khona ngangayithembi naleyo nto ukuthi kade ngikhuluma naye nje sethula hayi into enjani leyo ngoba mina ngazi ukuthi kuphela uqinelwe isisu leso uma ngabe uthi uyasinokha isisu sakhe leso uyamuzwa siqine kakhulu ngathi nje sinokhonkolo ilokho ke okwamthatha ilokho ijuluka kakhulu eswethe still nalapho kusasolwa wena nalapho ke manje nakusolwa mina ukuthi ubulawe yimi ngithi yazi lo muntu uzishonele sekukuhle seku right ngingasenankingi ngimbulalela nomuntu lo muntu ngoba wacatshangelwa yimi ukuthi ngibuyele kuye ngoba ngiyabona ukuthi akekho manje umuntu mhlambe anaye endiwe ngekho umuntu awini kodwa yonke lento mhlawumbe sesiphethe part 1 wethu ukuthi yonke lento isuke ngenxa kamzala othandana nomyeni wakho baze baba nabantwana ungazi kwangenela nomama kamzala ekutheni uthakathi ube nesifo ube noma ube nezintwala zengulube wayithola ulahlekelwa mhlawumbe ake sibuyele kancane emuva sasivala sibheke ukuthi ke kulonke sonke lesikhathi zingakanani into ezakulahlekela mawubheka nje ngukuphi la walimala khona uthi mawubheka khona ubonke emzala wakamphazamisa la umzala wangiphazamisa kakhulu ekuthaneni ngangisazoqhubeka ngifunde ngoba inhloso yomyeni kwakuwukuthi angikhulisa ingane kuqala uma sikwazi ukuye crashing ngizokwazi ke nami ukuthi ngiphindele esikoleni ngoba usemncane ngoba mina ngisamncane vese ngisawumuntu ukuthi ngingasahamba isikole ngalimala kakhulu lapho kangangokuthi kulo 7 years ngabuyela esikoleni ngawo unyaka ka7 senguhlalile u6 years wonke nginalo standard 8 ke esikoleni mangabe bethi ngoba ngiyaziwe esikoleni lesingabuyela kuso vese mangithi ngiyaphindela esikoleni bathi no vele ungene ka grade 11 kwasho mina ngathi no yebo ngiyazazi ngangingasona isidumo ngangihamba kahle ngeminyaka yami esikoleni kodwa ngeke ngikwazi ngicela ukuthi ngiqale ngubambe futhi ugrade 10 bese kube imake ngoba manje syllabus sishintshile
sekukhona uCaps kanti thina besifunda ngale ndlela yakudala Yeah. yobiology manje sekukhona iLife Science maye mina sekufanele ngihambe kahle ke ngalo line lo omusha ke manje ngingasahamba ngale ndlela yakudala ngafunda ke kwa writing ngaze ngawuphasa ku grade 12 wami ngaphuma ke khona esikoleni ke. Hey, yabona ma story sakho sithanda kuba side kakhulu ngoba siyafuna ukwazi nalokuthi ke impilo ke emva kokuthi ke manje sekuvela ukuthi uqale wanukeka ngomzala usunuka ngomkhwenyana sekuphila kanje loba khona nodadewabo kamkhwenyana la ebesimazi ukuthi ubuhlala naye wahamba wona qhubeka wahlala nomzala waqhubeka impilo sengathi awukho zinjani izingane izalwa umzala since esengasekho naye sekufanele ukuthi ube umama emuntwini owakushaya ngesithende sifuna ukuthola nalokho kodwa ke asikubambe ku part 2 ngoba lo part 1 we-story sakho sifuna ukuzwa kahle kahle besafocus kuleyo ukuthi nje uthakatha ngoba sesiyathola ke manje ukuthi ingcapha kuwe iyabala endabeni esifo seyintwala ake sikhulume ke nomuntu lapha ekhaya osemncane oholangazela lokugana ofuna naye ukuba nomuntu abaphemandi naye ukuthi iziphi izinto ezifundile okungafisa ukuthi bayigade uma bengena emendweni. Umendo ngesikhathi samanje ayiwona ulungile ke phela ngoba uvusa imizi yobaba. Yebo. Kodwa into engiyibukayo ngesikhathi samanje hayi cha ziyaphuza abandlala izingane ezizalwa yithina. Phuza mfana kuphuza ntombazana. Ziyoma. Manje umuzi ngivele ngingawubona ukuthi umuzi uzoqalwa mase kunini. Ngoba nesikhathi phela siyahamba. Njengoba bephuza kangaka nje. Okunye ke ngoba phela abathakathi abaphilanga. Akushiwo ukuthi ngoba sekufe lo wafa umthakathi basakhona Sinanqwabe abanye abasele nje. Abangayindawo bese. Umuntu nje yena angayigada bese ke mhlawumbe emakhona into ayibona ukuthi iyenzeka. Asondelane nabantu besintu mina ukuthi ngangikhuliswe ngenkonzo engayihambi izinto zesintu ingako nami ngakwathatha isikhathi ngangazi naka izinto ezinjalo makukhona into evelayo nje kumuntu emusha mhlawumbe usandukugana kungcona shesha sukume ngoba ngempela uzolimala abathakathi futhi sebe strong kakhulu ke kunalokho abanye usizinga hayi izinga selikhuphukile impela sekukhona nezinto eseyithathwa manje kuthiwa ayazinabo ubungozi manje ke yabona ukuthi izinga selinyuke ngempela thina sikhule singazi izinto ezingenabungozi kuhlalwa nazo yebo sibonga kakhulu mama Sithembe ukuthi sophinda sikuthola futhi sokhuluma nawe part 2. Yebo ngiyabonga kakhulu. Black Life TV la sikhuluma khona ngohlelo olubizwa ukuthi uthakatho ngiba sidinga indaba ezithinta abantu njengobuza nje uma sinabisa ngodaba lakhe lohambela wafika la agula khona ephathwa isifo sezintwala zengulube okuyinto ke mhlawumbe sike sizwa abalaphi bendabuko bekhuluma ngayo asazi ke nawe mhlawumbe kunestory esirelate nalesikama ungasithinta kwi-email address yethu sichazela ukuthi luphi udaba ofuna uzosixoxela ngalo usenabele sikhuze ke ukhona nabantu abafika la ngenhloso yokufunwa nje uzoba famous cha asidumisa ibuntu ingane zakwethu sifuna nje abantu kuphela bezokhuluma izinto eziqiniso abazazi esothi masibalandelela ngemibuzo bakwazi ukuphendula ngayo igama lami King Sichaka ngwalapha kaluqa le Black Life TV noma kanjani kokulandela siyobona nesithembiso lothu nisale kahle. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka50 mahala mase bekunikeza nama spins ay25 so ibani ni register ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.